Sorry. Shake, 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 shake your body. Shake, shake your body. Shake your body. Ngine-mission eyodwa namhlanje. I'm only on one mission namhlanje. Ngifuna bafethu senze imali namhlanje. Mina mangenza imali nawe wenza imali. You know what I'm saying? So from now until past, ngizobe ngishaya ama-battles. One thing I don't like about my battles, mina ngikhulume nabantu nginganandaba nabo. But sothini, you know what I'm saying? Ngifika manje ekhaya, phume PMB na kubandani ishweze khona. Yazi mfethu ngithi ngizolinda abantu bangene, but then Skef wangitshela ukuthi why not entertain the people that are already there? Yabo nje lo 32 already. Imagine ngicwele ihole of 32. Yebo leyo nto. Hello, Melo, Sli, Khalish, njani? Uba manje lona selingile. I'm butchering names. Ngiyaqeda amagameni. Ninjani. I hope niphilile emakhaya. I hope nikhona emakhaya. What's up, Max Wayne? We're doing it and shit. It's another banger. Oh, Slim Kopieto. Yazi mina jama cheesy. Mina ngayazi leyo ngoma mfethu lelo. Slim Ego. Malo poti njani? Nyaphila. Aweta. Manje aweta bafethu. I help my sister. Asime lapho pregnant. Wendaba ukuba busy nabafana. Wathi ngifunda. I help my sister is pregnant. What should I do? I'm not ready to be. Lalela. Njayami. Thatha leyo ngane uhope ukuthi ayina Down syndrome. Kodwa uba busy nosisi wakho njayami nawe uzoxabangani. Yes. How's it? Will you marry me? Nope. No. You're not doing that here. I'm gonna invite amaningi angaka. Man. Eshe mpemu bathini lapho wola bathini. Imagine. Webhuti wesisi. Yeah. No, yazini. Wathi ngithi ikyoza. Bafethu nina imali. Before ngiyenze lento ngifuna uyenza. Nina imali. Ngifuna ukunyusa nje amakhwenza ami kancane. Eze ngishilo. Nina nayenza imali. Mina mengenza imali. Nani nenza imali. Senze imali. Together, yebo leyo nto. Feel vibration. Bani lo manje. Sabona igama ligmo mfana ededela wathi go to dance movie show phakathi. How did you get a Scully cap? Ukhoziyani wangisendela wathi mfethu ngiyakubona ukuthi mfethu yakufanele iskali. Na amanye mfethu sengidinga amanye kodwa manje angiwatholi mahala kumele ngiwakhokhele. Yebo leyo nto. Hit them up on koziyanofm.co.za. Njayami ngiyabonga for my roses out 10 contribution danko. Yabo we are contributing to a big cause, Squabble Nation. You guys are motivating me to do more videos. The more money that I get, the more interviews I do. You know what I'm saying? Nazok. Vele, what type of interviews do you guys enjoy the most? I'm trying to type in and ngibona ukuthi ngithanda ngempela. Ngiyabona ama views kodwa ngifuna ukuzwa la live yena ukuthi we saw you at PMP. Why mengikhona kodwa ngibela ngahamba kodwa mekumnandi PMP bafethu. I didn't really so promote event ngabe ngiyayiposta manje kodwa uthi ngiphole kancane kwala chomi bambala nazo ngithanda ama gift. Ngiyabonga kuhle bathini danko Nigel for ama gift njayami.
Wait, these cons are moving too fast. Phela bafethu ukufunda isn't high patronage. You pay people for the interviews. Kanjani manje? No, man. Hayibo. I get paid to do interviews, yes. I don't pay people for interviews. Ngabe ngiyahlanya, ngabe imali kade iphelile lapho. What you go to dance with sis wami? I used to see you on Freddy's Live. You're big on TikTok. I'm not even big. I'm just doing what I love, yabo. Hey, Joseph Daddy fan. Hey yo my guy, bathi lapho. Uyaziqhatha ngalama kanjani manje? You get when I chubby, I really do need to get girls. Hlezi ngiphoza kanje. Lapho akho two Jamie, akho grills, yebo nje. Ngivele ngiveze i-Colgate mali yabo bethu. I want to finish these comments so I can oyidedele phela uyazi now. Hey Natasha, can I can't lie, asking for wings after 4 years is kind of crazy. What brand is your wall? ACDC. Anogenis interview and that's really when ukuphi la ngizoku-interview khona ukuphi. Let's battle some people. Senze imali. Who can I battle? Ish. Manje abantu ba live ngiyanithemba kodwa nginemali ngiyehla manje. Ngiyehla. Mina ngithi asenze imali bafethu. There's abantu aba-serious abekho online. Sawona sizwami njani? I'm okay, how are you? Ngiyaphila. Also, I don't like talking to girls. Manje ukhulume namantombazane bethu. Azithatha i-personality enganani angina-social tontona. Awufike phela emithi sithi uyidedela kancane. Tell emithi, I've always wanted to go to emithi, I can't lie. Tell emithi bethu ngi-invite. Yabo, ngi-invite. In a lady was so Soweto, please come. Ngizobe ngise-Joseph very soon. So Soweto anqeni ngicela ufike ePrincess. Why unginikeza inamba yakho? Ngizoyenzani inamba yakho bafu? Awungichazela nje uthi inamba yakho ngizoyenzani. Ngiyabonga Miss Kim for the cake, for ikhekhe. Happy birthday. Ngizoyenzani inamba yakho nje noma uyalontsha lana mfethu uthi ladies I'm available na inamba yami because mina ayikho into engizoyenza inamba yakho nje ayikho nje ngisagcwele ngawo uthola ngithi ngiyakwazi live jive oyidedele ngibone bafethu umuntu uvela yazi I just walked through a crowd of people umuntu uvela uthi idedela phela lapho sekuwemina manje usedansayo no supposed to be the other way around, hey. Not like that. Hey, Mr. Dedela Ngane. It's Bab Dedela. Please address me properly. Bab Dedela. But yeah, I want to battle people, but it's ukukhuluma nabantu. Mina ngikhulume nani, ukhulume nabantu ngalezi sikhathi. Social anxiety isihambile. Your sound is trending angazi noma awubonanga yini with sound. What sound? Wave ukhuluma fast with sound. Do the guessing game. Yini le udwebayo? Angikwazi ukudweba. Ayiqhoma i-art mina. Unengane yini babudedela? Nonke ningane zami. Nonke ningane zami. Show umqondo wakho. Bathini babes? Emagogo Lake mamfowethu nge-29 ikuphi lapho? Where is that where you relocating? Ngikreno napho wathi uyazi nawo super khuphuka level King close King khuphuka abeneda nje nzumu lapho ngiphuma from ePMP bafethu Mindlozi njayami babes njayami mfethu ngiyabonga wathanda ama gift mina
Yeah, Lola Soul. Inhliziyo. Ngiphuma ePMB manje kubandani. There's this other event that's going to be happening. I want to showcase. Should I showcase it here? Hey man, uthi ngiboy usebenza lempahla. Yeah, green screen. Fuck, I didn't save the poster. Angisayivanga the poster. Ngiyanqona ukuyisave. Uthi manje the background thing. Yeah. But are you going to the villa on the 28th? On the 28th, I'm pretty sure about Erisi. I see Shawty after Shawty, and they holding hands. Walk into my crib like it's a party. It's a party. Can we bring more friends? Wazilo angakazalwa ngalezo ikhathi. I feel cool, collected in my flannel shirts. Kwamashu Princess Magogo Lake my dog. Yabo mekufika kwizinto kufika ama-event oningidm eningitshela ukuthi ngifuna ngibe kuphi ngibona ukuthi nami ngi-available. Now what I'm saying, is it the one in Mountain View? Mountain View, I think that's what it's called. In ama slides, in a pool. So, yo. Ngiyaqala ukufuna kwi-event emnandi kangaka. Khona iphuli, khona iphuli, khona i-paintballing, khona like a chill place, khona ama-slide, khona cabanga, and 200 rand, cabanga, they cover your transportation, they cover your welcome drinks, then they cover also ukudla, cabanga, 200 rand kuphela. Lapho ngikhalela nokuya manje ish ngizobe ngingeke ngisegoli for the Flying Fish activation at PMB. Always ngiyise nakhona ebusuku kangaka. Yo. Lapho I thought I was sharing things because I just logged off. 10 peps. 10 peps. Oh. Is the cime leyo afethu ngisathi ngizodlala ingoma esho wangikhumbuza. Live Thursday out, Mr. Curious now. I see Shawty after Shawty, and they're holding hands. Also, calling Aries the Reaper, yabo. Okay, you're not going to Durban Reese Effects on the 8th. I am. I think 28th is Blackie, nah? If I'm not mistaken. I think 28th is Blackie. So yeah, Reese, yeah, of course. Yes, that one. Lap, I thought he was hearing things. Hambanin, because you were just in PMB. I'm going to Joburg on Friday. Yeah. Ngifuna ukushaya i-Halloween costume, ngibe i-skeleton. Yabo, shaya skeleton look with like hands azoyibona. I should go live more often. Yazi, you guys are very interesting. Mengithi ngiyabhora. Kanti niyakwazi ukukhuluma, yazi akufani. Sawubona Rizabe. For good. What do you mean for good? As you should. How siswam? What's in manj? What do you mean as you should? I'm so lost. I've said a lot of things. Now siso domile kodwa bafethu andiswa Koskakhulu. Home soon kabwena. Awusho ngani afethu ngizela isipani cabanga. Ngizela isipani qha, but as I said, I'm coming on Saturday. Have you found the MUA for the thing? Ngiyaze ngishaya nombuzo omningi manje ini MUA. Yangilahla ke manje. Hey Kawakazi, lapho ngithi ngizohopha onto ibizwa ngani Call of Duty. Sapara hop that thing. I think the Bangerville. Is it DJ Slicks? You should go live more often. Ayingekukhuluma nabantu. Nginamahloni, uyazi nawe. Once lento yathita below 100, ngiyaphuma lana. Harry kodwa. What do you mean? Do you have BO6? Buffet nama akram. My acronyms. Lost. Makeup artist.
makeup artist for Halloween thing. Ngiyitholile kodwa ngayitholi. Ngathi ngisho njalo. Ngiyitholile kodwa ngidinge cheaper. Yebo. Ngiyitholile kodwa ngidinge cheaper. Let's meet by Eden kusasa. Ngeke siswami ngengroove every day. Ngeke ngiphumule. Kwenzakalani Eden? Wednesday. The Villa is open on Wednesday. Hey, fine. Kwenzakalani Wednesday? Why ushesha wahambe KZN PMB campus? Mina kade ngifikile yazi. I just didn't want to stay long because angifundi khona. Ngiyawasaba abantu. Bakudinga Eden. Senzani Eden Mr. K. Wednesday. Not Thursday mina jam. Wednesday Sevilla. One Wednesday. Partners of human potential. Vela. Yabo wena Larry ungithola ibooking eSwazile ngofika anqini waze waphansi ngikhathele hayi uthi ngiphansi ngikhathele my social anxiety is kind of finished. It was nice seeing you. Excuse me. It was nice seeing you. My siyobonana ngomgqibelo. Oh, phakathi. Why didn't I see you? Noma sihlanganile. I saw you. I don't know. I feel like I did. There's a lot of nice people there though. I'll give it that. There's a lot of nice people. I pay campus in. Guy showed me love. Social anxiety is finished. Hey boy. Just so you're on PMP. Kati nibanga ke PMP kanti. Baningi muthi ngicela ama comment section la. Oh, that's let me choose one. I sent him by first. Who can I challenge? Jayla Junior. I'll let you eat this day. I'll let you speak. Sorbet. I mean, I've felt to number. It's a winning felt to slowly call me, but I mean, I'm saying, like hip hop. Shake your butt. Shake. Funny. I feel like that's also the reason why I want to move to Joburg. Ngikhathele igenre yodwa. I don't like igquma intwembo kwethu ayakhuphuka. Kodwa likhona igquma laseGoli. Yabo leyo nto. Phangalo thulile. Hey, dobe. Yabo ngeke mfethu ngicule lento phaka amantombazane nabo lova. Bazothi nasi le skru. Hawo nje. Ngithandela ingoma kuphela sengiskru. Down. Lalela. Gcwala ngami, origami, make a blindfold. Ish. Uthi gcwala ngami, origami, make a blindfold. Anazi isingisi thina. Fuck. Anazi isingisi. Hey. Anazi. Lando the social anxiety yenzeni iphelile. Uyakwazi ukuyidedela na? Ngifuna ukubona ukuthi iGoli yakwazi ukuyidedela na. Salalele izingoma zama-drugs. Yabo ngishongo. Junior njayami. Ngiyabonga. Yabo? Ngiyajaja man. Ngumjajo. Uthini wave? Injabule. Le ndoda. Ngitheni kanti engiyachuphana nina. Hey. It's called Shake by igama lakhe DJ Slick. Kanti akulona ibhetri eliphelayo ayona buzokuningi keep wena semoto serious ukuphi ngise Black Joe wazi nakhona ukuthi ngihlala laphi mele ngene kule account khona ngizokhumbula ukuthi obalo but ngathi siswami lo wena sekhaya shake your butt. I'm back. I'm from one or two mistakes. Shake your butt. Oh. Well, I'm Android. It's in your far off. Bro, can you please try Fallout by
Awathatha ama-request ngifuna ukulalela into ngifuna uyilalela njalo ngiyaxolisa. Baby cooler. Clip him. Nithwele ngami ne? Wena wavy nabantu benu nithwele ngami ne? Ngiyanibona, ngiyabonga lolo. Big steak. No worries, boss. What time? Yeah, 9 minutes and then I'm ending this live. You tell we shot for 30 minutes. Hey, shake your butt, Anjonia. Ngiyakutshela. Awu umuntu wasendilayo noma iGalaxy. Ngoshaya i-backflip manje. Ngiyahlala ungayisendi ngenze leyo nto. 0.5 kathi yena 2-piece. Cela udlalo understand yabo siyakhuluma ke manje njaya. Ngoba manje you're prating a big level, man. Ngeke nje ngidlala okunye except hip hop, man. Type shit. Skr. I'm hosting no Kumeto. Actually, no, let me accept it. Actually, I genuinely don't like talking to people. Am I bad for that? Opo Kumeto. Eyes on a nigga. Kolozele. Never got that with them down. I never think things are dirty. I got a hustler. Sabona siswami. Awuzwakali noma imini futhi nginyusa ivolume. Wena lona uthi what's your favorite song? No ubhuti wami lo siswami ubhuti wami. Umpethu ayima angimdeclare. Uzobukephi ngifuna ngibuze ukuthi what's my favorite song bese ngithi Wena siswami wena uzobukephi wena khona ngizokuthola la ukhona. Angazi phela ngifuna ukwazi ukuthi wena uzobukephi nama ring light wakho. Indaba usemnyango vele ngalezi ikhathi. I was out and then I'm literally sitting outside my flat. Angangena endlini something nje ithi ngingangeni ngihlale la and then I just decided to be live. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila wena uyaphila uzosaba ungena nasendlini khona ipoki. Azikho ipoki mfethu. Ngicela uzozibheka ukuthi zikhona yini ngani? Ngiyayisaba nami. Sobaleka sobabili. Ngikulunge nje. Ngiyithanda ipoki. Iphi indoda yakho mfethu uyibizi ifuna izokusiza. Anginayo cabanga. Bakithi. Yini red flag? Green flag. Indaba ungajoli. Angajoli. Mfethu. Nzima. Akujolwa Durban. Iteke ungele business. Kasajaze Durban. Muthanda ukujola ne-1K noma uthanda ukujola nge-2K? Mfethu i-1K ngeke, 2K ngeke. Ngeke ngama 2K sonke. Anani ama-2K manje? Ngeke mfethu ngeke. I-1K nje. Wena unayo kubhoti nje. Alright. Baningi ukuthi bafeba bonke kodwa bazokuphatha kahle. Bakuphatha kahle bro. Mfethu inhliziyo yami manje angisafuni ngisho ukujola ngifuna ushada nje kuphela. Yenzela imali. Imali? Nasiswami. Uthando osekho eThekwini. Khona imali kodwa. Mina ngifuna uthando nemali. Siswami ubheka endaweni e-wrong. Mhlawumbe kumele ngiyephi? I don't mind to relocate. Ngirelocate nje kube right. Uwenzeni? Ngirelocate. Yazini hamba eGoli. Yabo lapho-ke uzothola uthando nemali. Ngeke ngifuna ushada mina ngisafuna ujola manje. Usona if you don't mind me asking unangayi mhlambe sakhona isikhathi. I'm still on my 20s. Ngathi una 19 ngicabanga. Ngeke ngimdala. Unono ucabanga. Una ngaphi wena? Bangibiza ngoba babudedela mina nginezingane zo2.
Zinangaphi ingane? Angizwa? Zinangaphi ingane? Oyedwa una-1, oyedwa una-8 months. Awuhlezi yini? Uzileqile mfethu ngeke. Hayi ngiyithanda intombi yami, yabo, Hayi, memele ngimtraphe ngendlela eyodwa yabo. uzileqile shem ngeke. Ewu-2. Nakhona ayikho ena-2. Ekugcine ku-3-na-ke, mhlambe ukuthi akakwazi ukukhipha more than 3, kodwa sizophusha. Yabo, senze i-soccer team, sihlanganise. Phela abantu abaney'ngane ey'ningi ibona abanemali eningi, yabo. Hawu ngeke. Imagine kumele ngicabanga ukuthi kumele ngifunze iy'ngane zo-3. Yazi ngizosebenza ngenye indlela lapho. Motivation, yabo leyo nto. Ngeke mfethu, kumele uyeke nje manje. Iy'ngane nje. Bona nje umfana oney'ngane ngeke. Uma kaboy uyeza, ungafoni. Sami, into engizoyenza mina, ukufaka kwi-date nendoda, ne? Schedule isikhathi, sikuthole indoda ujabule, because yabo le ndaba yakho ebusuku ngabo-1 inkinga nje. Hayi, uzongithola ngendlela. No, hhayi futhi uzobonana eGroveni, ngikubuza ukuthi what's your go-to dance move uyidedele, yabo? Nje. Once. Hayi, mina umnandi ukubona sisi wami. Ulale kahle. Uthi wonke nje, bayakujaja kuma-comment section. Bathini lapho? Uthi wonke ngeke ngeke. Bafethu, ngiyayithanda ingane zami. Bye-bye. Bye-bye. Hey. Khathele. Hi, social battery ayisekho, guys. Like you guys don't understand. My social battery is gone. Ngizamile, hey. Ngizamile. Akuzameki. Hayi sana. Yabona leli gama ke siswami. Nathi. Unathi. Oh, awusho ngani? Thank you Unathi. Sengicabanga okunye mina. Yabona nje. Overstimulated, ngicabanga ezinye izinto kuningi nje. Alebelebelebe. Or however they say it. Screenshots. Khonto engifuna uyijonga mva kwalento. Brazo mina ngithi akulalwe. Yabo wena usmart. You're loyal. Honest. Deserve imali. Dying Rose. The baddest. Kalangan. Origami. Make a Bamfold. Oh. Sekusele no 2 minutes phela. I understand that. Othi uGumede, I'm supposed to battle uGumede. Nango lo mjidi. I understand that. Ngisashela la mfethu, ngisashela. Ngizobuye invite mfethu, yes. Uyashela? Ya, ngiyashela. Cela kuvezela amazinyo lo sisi uzowabona. Uba. Awu, awuboni. Okay. Nafanelana yazi. Ngiyibona. Lona ngitshela ngaye nje. Uyamthanda sisi wami? Yes. Yabuya. Sorry. Wena. Njobe. Yabona mama, njobe bengisayichaza le nto le. Ngaxolisa. Ngingidisturb, ngumphazamiso phela lapho. Uthanda better, I can't afford a rose, so take this one. The baddest. Ima wathi mbona i-account yakho kuqala. Sisi wami, unama-followers amangaka. I know you go live. Ngiyazi ukuthi uyathola ama-gift. Ngiyadlala sisi wami. I enjoy anything that I get. Ngiyabonga Unathi. Ngiyabonga Unathi Dayango.
You mean that lady, the last one? Yeah, but Leanda Meso, it's uyazi naye. Siphelile le live, eh? Should I battle one more? Inke ukuthi I wanted to battle someone for imali. Manje mfethu ukukhuluma nomunye umuntu. I used to watch my live at Dala. Can I be moderator? Yeah, sure, Natasha. Dala. I didn't check your. Actually, no. Or join. Now, when double check your contact was a long mission. Because I'm so cold. That guest. Take me Zilla man. So invite. Ukubona ukuthi uyangena noma ungena. Kodwa mawuthi uzongena, ungene nge-camera ne? Ukuthi ngiyakukhumbula. Yabo? Mase uyaphuma because angisanayo i-social badge. Decline as well. I haven't even censored yet. Decline, huh? Yeah, mazi. But I really can't tell. But ngicimele live and find out, ne? Oh, uthi uzodecline nje wena? Yeah, bengifuna ukudecline. Awuvule camera phela. No. Bengikhumbulile. Bengikhumbulise ne. So, Ngizokhumbula kanjani ngingakubona? no, I'm describing myself. If I have to describe I myself, can't open the camera. Whether you don't to me the camera, I won't open. I'm Okay. classy. Okay, sichaze mhlawumbe ngizokhumbula. Indawo amadula aplengatha. So we are one of the profile picture. Mhm. You see a girl. Think of it, Ilimushman. Seyakhumbula Paris. Seyakhumbula Paris. Exactly. Seyakhumbula Paris. Wena So yeah. we are deceiver. Ish. Yeah. We deceiver. Sengikhumbula ngevoice man. But are you good though? Ngiyaphila. Imagine live yakho. I think one of my boys wakushela. Kale, it was a long time ago. Yeah, umjidama kushela and then yeah, when deceiving. Tricks of all trades. But okay, But yeah. Sharp. Ngiyabonga Paris. Aye. Wena Paris nemali what sothola. Siyakhumbula manje. Siyakhumbula iBadist. Ghost kakhulu kuBadist mekutshela. I-ghost qeda abafana left right and center. Sure lotho ngizogcina lapho. Yiphi ingoma? Ngiyengidlela ushake bafethu mina sengizodlala Call of Duty manje. Dubula abantu ngibe right. Omunye umjida wami wakushela. No, umjida wami. I think they were doing like I don't remember if it was a blind date or what. But bashela wawina uvula camera. Ike uthi uBadis ihlezi eshaya lento I always watch her lives. Yabo. But yazi make interview Badis, yes. It will be great content. Lola hamba kwi-page. So understand. Wangathi unomngozi John. No, not at all, hi. Uzokudida strong. Bingo. So it's obvious. There's no way I'm using my data. My time.
Vele ubone ngo-500 megabytes left. Konjwa, how old are you? Hey, angikazi ngitshela abantu. Always watch Her Lies is mad. Uthini but yeah, they're very entertaining. It's very nice when she deceives. It's very nice when she deceives. Yo. But yeah. But it's about Lily Cod. All these cards. Wait, how many coins have I made? My goal, as a to my goal was to battle. Nazo okay. Ngamthola ubhudo yedwa. Link my boy. Mfethu yazi musudingakala namhlanje. Musudingakala namhlanje yazi. Ngephi? Khona i-event leyathi lento kodwa bathe usobhukhiwe already cabanga. They were lying, dog. Oh, the event on the 1st. Le Africa's the jungle. No, not Africa's on the jungle. Khona enye event. Yiphi lo show wena? LesePMB. Angiyazi. Uyayazi. Yiphi? Ngoba ngikhombisa unga-stress. Angiyazi boy. Ngaya. Lapho no Q bo. Inja mfethu no Q because your Q based la inja. Q based inja. Uze usanga le uze. Sami. Ukranja. Wetwami Kren. Hayi yabo mekuhlangene nobabili ngiyazi ukuthi uqina utshwala ke. Ukuphuza imathela la kukhona. Lani ikuphuza imathela. Lalela Ligma on the 31st. Ngizobe ngisegoli cabanga. Uyeza? Ngizobe ngisegoli. Shout out. Washeshe wahamba mfethu, uthe uzohamba emva 31. No, ngine-gig egoli bese ngiyabuya. Oh, okay, dog. No, ina-flop. Ngabe ngifikile bafethu. Hey, maningi ama-event enza this weekend. Maningi. Ama-event. Shit. Awuthi ngimshiye. Uyaphela lo, yabo lo. Phela, khuluma nawo. Nobani. Bethu iPhone yakhe ingazwakali mfethu. Abantu. Hayi kudakiwe fana yingeke. Akunayo especially lo nasizigroova nalo idakiwe kumnandi. Utshelo kumnandi. Kodwa nawe kumele ubudakiwe. Unless you can't match that man's energy. I can't. Kumed nazo. Sure mfethu. Ayixoxise mfethu. Semele shalo bana-ke manje bafethu. Sanda uqala manje usuno-12. Hayi, omi yancane tshela abantu ukuthi balinde. GFBs kumade family bonds asenze njalo bahlobo bami siyazi ke ukuthi mazidlala ama match senza njani ke asimshaye lo mfana nentshebe ecijile ngathi angazi abangani. Ajwayela. Lo with the captain hoy ma uba uzoshawa qe. Hello la nemali ngaka. Oh yeah, yazi. Khona into engifuna ukukhuluma nawe, yazi Lola, sengikhohliwe. Yeah. Hayi Lola. Uzoshaya bani? Netshebe njani? Awuphinde futhi? Right back again? Excuse me? Abantu bakho abanamali. Mabroki. That's all I got. Nah, Lola, I owe you left Thursday. I actually forgot to tell you. Thursday. I need to call again. Yo, kuningi. Banzo confirm kusasa. Act real. Usho ukuthi uya act nemali lo. Lolo nemali. Papa abantu bakho 1 rose, oh cute. At least bakufika ku100 bakuzama ngama triple digits. Thina sinemali nganana. Olik mafethu sabangani baba? Brokey, another better home.
Manje sibangani bafu? Inkinga ukuthi uvele wangisukela wathi yabo ufuna ukungihlula manje inkinga ukuthi yabo khona ogiftayo-ke lapha uthi namanzi Wena uthini? Angeke sishaya abafana bangama-yellow bone. Ngeke shaya ama-yellow bone madoda. Shayani. Tap the screen, tap the screen, tap the screen, tap the screen. Musu ukuthi sanibona. Hawu shaya ama-yellow bone aniwehleni mina. now we-yellow bone Shawu ibhathanathi. now we-cream Ngazongihlanyela. wena umango kuqala uyasibona ukuthi unjani Ayileki ma, ephethu mina ngikubonile wena we-yellow bone baba. Mina ngisiloni. Mina I'm brown. mosofika elangeni uma ushawe i-sunkiss wena okuqala I'm caramel. I'm caramel like that. lolo nemali engaka kumele ke-repair Tap the screen, tap the screen, tap the screen. Hambani ma-comedians, hambani ma-GFBs. Thank you, Tabi, thank you, Tabi, thank you, Tabi, thank you. hambani Siqubu Nation up siyakhuphuka manje Mana, uba Siqubu Nation la. abantu bami Uphi umphathi wabo? Phela bakuthi Siqubu Nation sekuvula ukubona umphathi ukuthi hayibo mana. no mina ngumphathi vele kodwa Send it donut. Send. ulola kuphela ushaya 262 gifts eyedwa musuchaza ngolola la usitshela ngomaloli amaloli angazi hey sikhuluma abantu abaserious la mfethu abanamali abantu bakho hayi baba babroki send mfethu sendeni akekho lapho uzosenda igalaxy danki ziphezinhle tap the screen. Ngeke hlule ama-yellow bone, guys. Come on, guys, bafethu. Ngeke hlule yellow bone, mfethu. Ngeke hlule yellow bone. Ngeke hlule umuntu ogqoka into ekhaya. Ngeke hlule umuntu nawu ugqokile ekhaya. Umuntu nawu umumbi. Ngizothi Omancane ihlaziye mfethu. Ufana amacici, ngehlule ufana amacici, ufana wamaqhubhe. Indoda engananwele. Awukahle mfethu league mafethu yini anti live yami phela le manje uzotshela mina lokho ukuthi ngicela la yona. Abangakazi ngifike nela yona. Guys tap the screen guys. Hey mfethu Thabi batshele Thabi. Actually don't tease me like that. Into engithanda ngabantu bami bazovela Thank you guys. Oyedwa lo uvela send gift manje abantu ba-109 cela usendi manje broadcast peeps hayibo uyola uthini manje le ntshebe yakhe see-through le as in fuck you man guys game plan yeah we're reviewing Lola carried out of 99 people Lola carried intombazane nina madoda nemali anikwazanga ucontribute intombazane angazi ukuthi uyasebenza noma akasebenzi but amaswingi ukuthi asebenzi kodwa unemali edlula wena uzizwa kanjani niyajabula ngale nto ade siperform ni happy yabo manje lolo ungasagift siyabonga sesodlela ama big dogs manje kuyadepend ukuthi big dog izophendula fuck mengithi usend marketing online yazi ngidisappointed ngihlazile kumphathi cina phi niyenze lento futhi noma ngiyi-live futhi we only had one job send gifts angikwazi
Think about that. Ngibongile. Bye-bye. Lola. Oh, wena. Cut the beard now. I suppose. Ngeke. Noma ngisendela imillion. Because actually no. No, it's not worth the money. Yeah, cishe ngayenza